Sanibonani, ngibingelela abantu besifazane. Abantu besifazane abaziyo ukuthi ngaphambi kokuthi lale kumele uthandaze. Ucele noma ungadingi lutho ngaleso sikhathi. Ukwazi ukubonga ukuthi ngilalile ngavuka, ngahamba ngaya emsebenzini, ngabuya ngisenyama ehlangene nomphefumulo. Umuntu wesifazane okwaziyo ukuthi mdali wezulu nomhlaba sengiyalala manje. Ngicela ukuthi ungihlenge mina nomndeni wami, uze uhlenge ngisho nabantwana bami enyameni. Ngoba singabazali, iy'mpilo zabantwana bethu siziphathelwe kanjengoba nathi ezethu iy'mpilo ziphethwe uNkulunkulu. Uthi uma uwumuntu wesifazane uthandaze noma kuhamba kahle empilweni yakho, uthandaze noma ifriji ligcwele, kodwa uthandaze. Uthandazele nje ukuthi ulalile wavuka, waphinde futhi uNkulunkulu wayihlenga impilo yakho wena nomndeni wakho. Anawo amaningi, yilokho nje. Mina umuntu wesifazane ngiyamthanda olala ethandazile. Before ulale uthandaze. Before uhambe emsebenzini ucele ukuthi Nkosi, njengoba ngiphuma ngemsebenzini ngicela ukuthi ungihlenge. Uphinde usale nabasalayo, ongasebenzi-ke ohlezi ekhaya. Lapho sokhulekela ngisho umndeni wakho. Uthi uhleli umuntu wesifazane uthi, Thixo, ngicela ungisize. Ngicela wena ungisize ekukhuliseni labantwana enginabo. Ilokho nje sithandwa zami, akukho okuningi. Ngoba ezethu iy'mpilo kanye ney'mpilo zabantwana bethu ziphethwe uNkulunkulu, okuyena umhlengi wey'mpilo zethu. Ngiyema lapho, ngiyamthanda. Ngidila nje nabantu besifazane. Ngifuna ukunitshela, ukunazisa nje sekubaluleke kanjani ukulala uthandazile. Iyaphela-ke yami ingxoxo lapho, yami nani nje, yokuthi nje umuntu wesifazane akalali ethandazile. Thandaza umuntu wesifazane, lala. Noma ngabe kuthiwa uthandaze before ulale, and ayikho into ebaluleke njengomthandazo ka-12. Ningakukhohlwa lokho bantu besifazane. Ungawushayi umthandazo ka-12 ngoba nakho usey'nkingeni. Ushaye umthandazo ka-12 noma ungonakele lutho. Thandaze nje. Uma kuba umuntu othanda ubuthongo, cupha i-alarm 5 to 12, wena uyavuka uyalungiselela. Uma kuba mhlambe umuntu othwalayo ekhanda njenganami, uvuka ubophe iduku lakho, ufake igawuni yakho, uthi ukuzotha, bese uthi shi amadolo phansi, bese uyathandaza. Uma kunzima ka-12, thandaza before ulale, kodwa angifuni ungasho umthandazo ka-12 onamandla. Ungawuthandazi ngoba ususenkingeni. Uthandaze nje kungonakeli lutho. uNkulunkulu uzokusiza, ahlenge wena nomndeni wakho, aphinde ahlenge nje nempilo yakho uqobo.